Sandele ngabazalwane abezenkonzweni mama bezobheka ukuthi uNonto unjani. Sandele ngabazalwane abazobuka ukuthi ibandla lenjani maqede bephuma bengazwanga izwi likaNkulunkulu. Because abamfunanga uNkulunkulu ekuqaleni bengena ngomnyango ukuthi bazokwenzani kule ndawo. Abatholanga isifundiso sebefikile phakathi ebandleni ukuthi AFM ingani. Abafundiswanga ukuthi kuhlale kanjani enkosini. Ngamanye amazwi mama noNkonzo asikwazi ukuhlala nje nonto singathandazi futhi asikwazi ukuhlala nje izwi likaNkulunkulu singalifundi. Ngamanye amazwi umuntu mama uDlomo umuntu ukhuliswa izwi likaNkulunkulu. Ngamanye amazwi angikwazi ukukhula ngilalela abanye abantu but do not practice ngezwi likaNkulunkulu. Uyashumayela umama noNkonzo shumayele ngimuvu Thixo kumele ukuthi mangiphume sashumayele ngiye khona lami ngithi baba ngiyabonga ngomama noNkonzo uthe wathi lawa bangamazi wavela akungenze uNkulunkulu ahlale kimi bese yangiphendula ngenze lento ofuna ukuthi ngiyenze. Oh yes, uNkulunkulu sent us our leaders to come and teach us about the good news and about Christ. Nokuthi khambeka kanjani endleleni. But some of us indlebe zethu ziyabatshwa asifuni ukuzwa izwi likaNkulunkulu. Sizendlini kaNkulunkulu sizelize. But ekugcineni kwakho konke sesikwenzile umile uNkulunkulu ngisho kufeni komuntu. Ngoba bayadingeka mama noNkonzo bezofakaza ngawo mama Dlomo usuhleli ngisho ekhaya. Ngamanye amazwi ezulwini kungena ngethikithi linye. Elongu Jesu Christ inkosi. Oh yes, njalo. Mase ngayifundisa ukuthi uNkulunkulu ungena ngani? NgoJesu Christ inkosi. Akuhlaleke. Uthi mina nguNkulunkulu nomhawu. Angifuni nibe nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Ngoba uNkulunkulu angathelasi. Ngamanye amazwi hlalani nami ngiyawuhlala kini ukuze nikhazimulise. Sho njalo baba sikwazi ukukhazimula singayanga kuNkulunkulu. Hayi Nkosi yami uthi ke uNkulunkulu mayethuma baba uMbhaco noma uMbhaco uthi yiso lesisikhathi. Amen. Yilo leli xesha. Ligcwalisekile. Mbuso kaNkulunkulu susondele. Mina nginithumile ukuthi phumani niye ngaphandle. Niyolanda umhlaba uze ngaphakathi enkonzweni yoshumayela ngombuso osusende phendukani. Amen. Yeah. Phendukani. That is the message uNkulunkulu ansenda ngawo outside. Umbuso wezulu usondele manje. Yeah. Tata umbuso wezulu usondele. Yeah. Phumani niyoba ngabadobi babantu. Nibatshela ukuthi phendukani. Ngoba umbuso ususondele. Phendukani. Oh yes. Akhambeni nabantu abangaphendukile. Yeah. Ingakho mama masifika la we held intercession yokuphenduka kuNkulunkulu. Simfunde simnxuse nonto ukuthi abe phakathi kwethu. Ngamanye amazwi uNkulunkulu uyatuswa akamane ehle nje. Ngingamazi mina silu but angakahlise ukungazi kwami. But kumele ukuthi ngimtuse ngimnxuse ukuthi ahlele kule ndawo. Efenya kuno 33. Ubezalwane uNkulunkulu uyancenga nonto. Yes. Yebo Mdlomo. uNkulunkulu uyancenga ukuze ahlale nawe. Asifuni ukumbona la uvuthusa la enkonzweni. But uvuthula sibona ukuthi iqale ekhaya ekamelweni. Asini phambi kwabantu ngoba sifuna ukubukwa. Kaphi iqale ekhaya ekamelweni. Lithi izwi kaNkulunkulu ngame baba nanzomgwaqo ngoba nifuna ukubukwa ngabantu. Hey. Uma sime baba nanzomgwaqo akuba ukuthi izulu likithi. Lapho siyabe sikusho izulu lokufakazela mama. Abantu mabaphendulwe icharacter yami. Njengoba ngikwazi ukudonsa icharacter kaNonto ngilethela. Abantu mabaphendulwe ukwenza kwami. Ukhuluma kwami akusho lutho kodwa izenzo. Uthi uJesu ngemsebenzi yenu. Nolibona izulu. Hey Nkosi. Hey Nkosi. We need to live Christ. Yeah. We need to live Christ. We need to live faith. Amen. We need to live church.
kungapheleli ngokuthi size enkonzweni. We need to leave church. Masingaphandle mama nonkonzo abantu babona ubuhle bukaNkulunkulu kithi. Abakwazi ukubona abantu abaswelayo kodwa uNkulunkulu akithi. Ngamanye amazwi asithandazi kahle. Siyamdinga umoya ngcwele. Hey. Akhambe kusiswa. Hayibo kwahlula uMoses baba. Akhambe kuwedwa. Kwamhlula uMose. Bathi Moses akhona nje abantwana bakaNkulunkulu eGibhithe. Wathi uNkulunkulu ngihamba kanjani? Ungekho nami. Nikeze isithembiso ukuthi uzobulala. Akwazi ukuhamba ungekho. Sendlela abazalwane bahambe ngekho. Hayi Kwamhlula uMose. Kwamhlula uMose ukhipha abantwana bakaNkulunkulu. Engenaye. Amen. Ngoba kwakumdinga. Kwathi noma uNkulunkulu asasho ukuthi hamba ngiyobe ngiphakathi kwenu. Wathi uMoses no. Angikwazi ukuhamba. Ngingakubonanga. Angikwazi ukuhamba. Ngikubonanga umsebenzi wakho. Akhambeki uNkulunkulu. Akhambeki ungekho. Yebo abantu abalukhuni engihamba nabo kodwa akhambeki ungekho. Sithi bhebhe sihamba nabo. Intamo zabo bazalana zenza njani? Ukhona. Wena Mose. Abantu abakhipha lapha eGibhithe intamo zabo zenjani? Zilikhulu. Uma mina Thixo ungahamba nawe uyobakhipha lapha eGibhithe. Kuzoba nenkinga ngoba kuzobabulala ngenxa yokuthi banenkani. Izwe yami ilikhuni. Kodwa uMose ngokunderstand abantu. Nakuhlupheka kwabantu bathi uNkulunkulu hamba nathi ukuthi ubonakale ukuthi uNkulunkulu. Noma sesikudelele, noma sesilahlile, ungashiyi. Hamba nathi. Abantu basingakhala namhlanje ukuthi uNkulunkulu hamba nathi. Hamba nathi uNkulunkulu ungashiyi. Bonakala uNkulunkulu phakathi kwethu la sihamba khona. Singahlali uNkulunkulu ngekho. Ngoba sidinga uthando. We need God bazalwane. Amen. Singahamba sisodwa. Singahamba sisodwa. Oh yes Lord. Uthi uJehova kuMoses hamba wenyukele lapha. Wena nabantu abakhuphulile ezweni laseGibhithe. Uyezwe engalifungela uAbraham noIsaka noJakob uyihlo. Ngiyakulinika inzalo yakho. Lalizwe Moses sobakhiphela kulona. Wena uyukungena kapha mina ngiyokubanika lona abantwana babantwana bakho nabantwana bakho. When you're not going there. You're not going there. And abantu bawelahlekela ukuthi uNkulunkulu uthini. Makathi uMoses akayenza ungena. Ezweni egcwele ubisi. Nelichithima inyosi noju. Wathi uNkulunkulu uzobakhipha yebo. Uhambe nabo yebo ngiphakathi kwenu. Kodwa wena ngenxa yokuthi ungibusile wathi ngibonakala phakathi kwabantu wena ungena. Amen. Moses sacrificed his life just because of us. Sacrificed his life just because of the Egyptians and Israelites. Ukuthi uNkulunkulu wangafuni ngabantwana bakaIsrayeli beseGibhithe. Yet uNkulunkulu wamthuma uMose mama. Amthumaza ukuthi uzayiqinisa inhliziyo kaFaro. Ayinkosi. Wangakamthuma nje mama. Kuzobalula ukuthi ongene eGibhithe uthatha abantwana bakaIsrayeli. Kodwa kumele ukuthi inhliziyo yakho